Sanibonani, mangibingelele emakhaya ngamakhaya, ngibingelele kuzo zonke izindawo lapho ekufinyelela khona lo msakazo lo. Igama lami-ke mina ngingumthuli kwaKaButhelezi, ngivela enyuvesi yaKwaZulu Natal. Ake sibheke-ke isethulo sethu sanamhlanje. Namhlanje-ke sobheka uhlelo lokuhlela kanye nokumaka izivivinyo zesiZulu. Lolu hlelo lisiza umfundisi ukuba ahlele noma abhale isivivinyo noma imibuzo yesivivinyo ebese futhi ebhala nezimpendulo zaso isivivinyo. Lolu hlelo-ke lisiza ukuba abafundi bakwazi ukuthi benze izivivinyo bathole imaki ngaso leso sikhathi leso uma beqeda nje ukwenza isivivinyo. Lolu hlelo-ke lubukeka kanje, imibuzo iyo le, imibuzo ivela lapha ngakulolu hlangothi, ebese izimpendulo zibhalwa kulezi zikhadlana lezi eziseceleni kwemibuzo. Uma zonke izimpendulo sezilotshiwe kulolu hlelo, umfundi ubese eciphiza nansi inkinobho ebese ethola imaki elikuma-percent. Umfundi abone ukuthi uthole imaki elingakanani. Ngakho-ke lolu hlelo lokwenza izivivinyo futhi lolu hlelo lwabafundi ukuthi bakwazi ukuthi benze izivivinyo zesiZulu bathole imaki ngaso lesi sikhathi uma beqeda nje ukwenza isivivinyo. Ake sibone amathumbu ohlelo. Kulolu hlelo-ke imibuzo kanye nezimpendulo kulotshwe ngaphakathi emathunjini alo uhlelo. Le ngxenye yamathumbu ohlelo ingxenye ebalulekileyo. Lapha ngaphansi kubacaphuni kulotshwe imibuzo ebese kuthi ngapha eceleni ngaphakathi kubakaki kulotshwe izimpendulo lezo ezihambelana nemibuzo. Ngakho lolu hlelo izimpendulo zingaphakathi emathunjini ohlelo kanye nemibuzo konke kulotshwe ngaphakathi emathunjini alo uhlelo. Enye ingxenyana ebalulekile yalolu hlelo ile ngxenye okuyiyona eyenza umsebenzi wokumaka. Le ngxenye yohlelo ibheka ukuthi ingabe impendulo leyo elotshwe ngumfundi ilungile na? Uma ilungile uhlelo lube selinika imaki uma impendulo ilungile, uma kuyimpendulo eyamukelekile. Uma kuyimpendulo engalungile, engamukelekile, uhlelo lube seke luthatha imaki kulezo mpendulo lezi ezingamukelekileyo. Okubalulekile-ke futhi kule ngxenye yamathumbu ohlelo ukuthi isiza ukuthi ikhiphe imaki. Le ngxenye yamathumbu ohlelo yamaka umbuzo ngamunye ebese ekugcineni emva kuba zonke izimpendulo seziphenduliwe ebese le ngxenye isiza ngokuthi ikhiphe imaki, itshengise umfundi ukuthi uthole imaki elingakanani. Umfundi ulibona ngaso leso sikhathi imaki uma nje eqeda ukwenza isivivinyo azibone naye ukuthi ubhede kangakanani ngaso leso sikhathi leso. Ukumaka ngepeni elibovu-ke la akusekho isidingo sokuthi uthisha aphathe ipeni elibovu kuphela iy'nsuku namaviki uthisha eyahambe eyomaka. Konke ukumaka kwenzeka ngaso leso sikhathi leso. Umfundi nothisha babone ngaso leso sikhathi uthisha alobe imaki umfundi alitholile ngaso leso sikhathi leso. Lolu hlelo luyasebenza kuma-computer, kwi-Windows operating system liyasebenza lapho kanye nasemafonini.
mhlambe endaweni lapho ezikoleni lapho amakhompyutha engekho khona. Lolu hlelo lingasebenza na kwi-Android system, Android le okuyihlelo leli olusebenza emafonini. Lolu hlelo lingasebenza lapho, lingasebenza ku-Windows, lisebenze kwi-Android. Angakalibheki, angazi noma liyasebenza yini kwi-Mac. Kodwa liyasebenza kolunye uhlelo olubizwa ngokuthiwa Ubuntu operating system. Lolu hlelo liyakwazi ukuthi lisebenze lapho. Ngakho ezindaweni lapho amakhompyutha engekho khona, inkinga ayikho ngoba lolu hlelo lungafakwa emafonini, lusetshenziswe emafonini ukufunda nokufundisa ebese kuyaqhubeka. Kanti-ke uhlelo lapha-ke sesibona uhlelo, sibona imibuzo, sibone izimpendulo ngapha esezilotshiwe ngapha kulesi sikhali kulezi zikhali ezimhloshana. La umfundi nansi imibuzo yomfundi ebese izimpendulo zilotshwa la, zilotshwe yonke le ndawo. Umfundi mase ilobele zonke izimpendulo, umfundi obese echiphiza nansi inkinobho ebese ethola imaki. Imaki liyavela-ke la, akubonakali, kodwa la ngaphansi kuvela imaki elishoyo ukuthi umfundi uthole kangakanani. Leli maki lalolu hlelo likuma-percent. Ngakho-ke liyamaka ebese linikeza imaki elikuma-percent. Nina belanga eliphahlwe ngamanye amalanga amabili. Nina benyathikandaba empondo simankompela. Nina bakamdlokombane vukudla amadoda. Bathi zekele ukuyikhipha lezo nkomo wemakhelwane ngoba kaziseluswe nguwe.